Izimfene endaweni yaSokhahlamba ziyakwazi ukuthi ziguqulwe zibe yizinsebenzi zokwenza imisebenzi yobumnyama. Usho njalo-ke uBabusengwayo, asimlalele. Sanibonani-ke babukeli be-DTTV, sila noBabusengwayo odabeni lakhe oluphuthumayo kakhulu njengoba ephethe laphana isikhali. Ungumuntu ozimisele ngokwenza isenzo esingajwayelekile eMzansi lapho ezongena emzini womthakathi amsola ngokuthi unemfene, uyazi nokuthi ihlala kuliphi igumbi, aqhekeze egumbini, ayibulalele egumbini. Into ayishilo leyo phambilini kuvideo ayikhiphile. So ke manje siyamseka ukuthi siyamlandela, sifuna ukuyobona ukuthi udaba lakhe luzophelela. Yebo, sawubona msakazi wami. Siyajabula kakhulu ukuba nawe la ekhaya. Njengoba sifikile sizothatha lona udaba lwakho. Sichazele ukuthi kusuka la kuya kuphi. Ukuchaza kwami ngingachaza ngithi nje namhlanje elamanqamu. Ingakho ngithe angizama ukufika nje kusesekuseni uzokwazi ukuthi ngilungise yonke into yami lapha. Namhlanje ngithi ngiyongena. Kukhiwe ngengithi kukhiwe iminyango mina ngiyongena khona ngaphakathi. Ngoba vele into engiyifunayo ingale ngaphakathi. Lemfene. Ekuhluphile Babusengwayo siyakuzwa. Kuyajabulisa ukuba nabantu besilisa noma izinsizwa ezikhona emphakathini ezisasibona isidingo sokunqandwa kwabathakathi ngoba sebeyekiwe ukukhuluma nje iqiniso. Wawugcineni nje Babusengwayo ukuzwa ukuthi umthakathi ushunqile, umthakathi udutshuliwe. Asiyazi thina leyo nto leyo. Bayekelweni abathakathi ngalendlela uma ucabanga wena. Angeke ngazi noma indlela abazama ukuvala ngayo ukuthi indaba yabo inganakeki yini. Njoba bechanasa nje bechanasa kangaka nje bezenzela. Mhlambe khona imlingo abazame ukwenza ngayo ukuthi sigcine siyabantu abanganakile. Kanti ke cha la kimi ke ngugudla. Ngivuke kabusha. Uma ngizobuya ngithi ukuhlehla kuwe umbuzo wakho ukuthi ubagcina nini abathakathi ukujojwa. Sekukudala kakhulu msakazi. Bakhululekile. Sekukudala bakhululekile. Uma ngizobuya ngihlehle nje kwaZulu vele umthakathi bejojwa. Ufisa ukuthi kuqhubeke lapho. Ngifisa kuqhubeke lapho nempilo izokwazi ukuthi iqhubeke kubantu enganeni esikhulisayo zikwazi ukufunda zibe nempumelelo enhle ekoleni. Wena umkhonto uzofika wenze njani Babusengwayo kule ngemfene mawuyihlangana nayo uyifica? Hawu kulula kabi. Sadibana. Ngiyofaka. Ngifuna ukufaka la. La. Uhambe njalo uzophuma ngapha. Ngiqede ngayo namhlanje. Ngifuna kuze kunanele komazizini. Kunanele kobanjane phansi kodukuza ukuthi cha mina sengifikile impela. Ngayikhona lento le. Ibhonge. Ngiya. Noma ngabe kuthiwa angisenaba abaningi. Ngingedwa. Ngiyafuna ukulela umphakathi wakithi. Hayi, cha kuyajabulisa. Angazi-ke makufika umnikazi wayo Babusengwayo uzomisa kanjani ekufica oqotsheni. Hawo phela lapho hawo. Carry on lapho. Uyayilandela into yakhe. Uzayilandela impento yakhe. Ngizofaka. Ngokukhipha. Ngokupha. Bese ngithi kushiya khona. Cha uhlukumezekile. Uhlukumezeke ngempela Babusengwayo ngalolu daba. Ngiyacabanga ukuthi kodwa bakhona abanye abantu abakhathela abathakathi abangayenza lento yenzayo yokuthi uzama ukunqanda ukungcola okungaka okusendaweni. Babusengwayo cha siyabonga kakhulu thina siyi-DTTV sizokuseka uma udinga futhi ukuthi sibe khona mase uyokwenza lokho. Ngicabanga ukuthi nababukeli bayathanda ukubona yenzeka lento. Ungazivumela yini ukuthi sikulandele
sibe nawe kulobo bumnyama othi uyongena ngabo uyogwaza lemfene. Ngiyanivumela futhi ngingajabula kakhulu ukuthi ngibe kanye nani siyenze lento nibhekile nani ngehlo bhanya leli nibone ukuthi lento iyenzeka. Kuyosiza futhi kakhulu nokuthi nabanye abathakathi abafuyi ngoba abafuyi phela bathuke ukuthi kusekhona abantu abangenza into enjena. Mhlawumbe ukukhuthale nabanye abantu lemakhaya bathathe nawo amajozi zigwazwe lezi mfene ngoba zigcwele njengoba besikhuphukile nje siya eGoli sificile eThokoza imfene sayifica futhi imfene emafemini zigcwele nje yonke indawo imfene. Mina angazi ukuthi kwenzekalani eSouth Africa zifika kanjani imfene eGoli webhuti noma kuthathwe zakhona kwenzekala kanjani? Hayi ziyafika lezi zinto banokukuthatha mhlambe kusekuncane Yobushili izolo kuhambe bayokukhulisa sebekukhulisa ngale bakujwayeze mhlambe lemkhuba yabo ke la bayenza ngazo lezi zinto lezi. Hayi asibonge uma ike yahlangana nenja ishaya inja ifefinge ketanga le yanto le. Hayi bakhalini phela abantu endaweni esizwile ukuthi izinja ziyancipha ezokuzingela phelile nalezi obhova idla nje kwasani ngaleli gedanga. Uhlalile eGoldwood ngibuka ileda yakho. Hey ngihlalile eGoli kakhulu iminyaka eAlexandra. Alexandra iyangazi mina. Ingazi kahle ukuthi cha mina ngiyinsizwa sengwaya. Bengihlala lapha eRoosevelt. E1 eroom number 26. Ngqo La bengihlala khona. Ziyangazi zonke insizwa neAlex. Nokuthi uzoyenza lento futhi ziyakuthemba. Ziyangethemba kakhulu. Ihostela nje lonke liyazi ukuthi noma kanjani usengwayo uzoyinqoba lento athi uyayenza. Yeah ngoba ubunsizwa nginabo impela kakhulu emsakazi. Abanye babafuthi nganginabo khona lapha eAlexandra. Bangithela ngotshwala ekhanda. Ukungithela kwabo ngotshwala. Yeah. Ngasuka ngaye endlini Labahlala khona. La bahlala khona. Uma ngifika lapho abahlala khona ngifica le ndoda seyihleli nabafowabo le. Angizange ngihluphe. Angizange ngihluphe. Angeke. Yeah. Ngaphuma ngahamba. Insizwa nje engasabile. Hayi cha kusipha nathi isibindike lokho sikuzwayo ukuthi hayi cha uyathintana nokuthintana. Hayi ake uthinta imfeneke namhlanje babusengwayo umzansi wonke ubukele uzokwazi ukuthi ukuthembe. Hayi kuyoba kanjalo. Ngaphandle kwalo ayikho enye into ezosiza. Ngoba ngiyakhala. Isibhamu namanje ngiyasha ngesifuni. Hayi ushilo bhuti into efaka isotsha phakathi nathi asiyidingi bhuti siyayazi igqomo imisebenzi yayo nje siyayazi. Asibonge bhuti. Hayi kubonge mina kwathi ithi sihlale njalo ngokuqhubeka mangimemeza ngicela njalo nisabele. Hayi sizobe sikhona bhuti sizoba khona sifuna ukuyibona nemfene masuyibulele futhi. Amen. Sikwazi ukuthi sichaye siyibone sizwe lonke ukuthi nansi. Amen. Asibonge babusengwa. Amen.